emotions zethu ke kusho ukuthi lokho kuvela izinto ezithile kodwa isuke kuyizinto zikamoya. Mhlawumbe ke siqale nje sithinta kakhulu ukuthi uma mhlawumbe umuntu kuyenzeka kuvela izinto zikamoya ke kuvela izinto ezisuke ezifana nani okuyizona ezigcina zimthele ekutheni kuvela izinto ezithile eseyibonakala ngisho abantu abasecini ukuthi ngathi khona inkinga ekhona la akusiyo lesicabangayo. Kahla ithi ayijule kakhulu le moya ngoba omunye umuntu uyaphila nje mhlambe ngithi ngumandla mhlambe ngosemazibukweni yabona nginawo yonke into yami ihamba kahle kodwa kuthi kuphakathi nendawo thothi imoto zami seziyashayisa ziyaginqika nemali yangiphelela iphinde ibe khona ngithi ayi vele ngiyahlanganisa kuthi kusuka ivele iphele yonke lethe nginayo egcineni uyabona thothi omunye mangilele ebusuku nginokuphupha ngisesikoleni ngoba ngaqeda isikole futhi ngiphuma banganzima aphansi yabona uma uphupha useprimary kusho ukuthi ufuna uqale phansi ukulungisa into zakho uma uphupha use high school noma use varsity into zakho zezinto ezincane nje ukuhlambulula okuthile bese kulunga into zakho. Ebengifisa ukuthi mhlambe ngithi ukuthola kube izibonelo ukuthi ya sesiyabona kuyavela mhlambe siyaginqika nani but uma mhlambe umuntu esekuthiwa niyambhekela ngokwesimo sesintu kuye kuvela izinto ezifana nani okuyizona ezishaye kakhulukazi abantu. Abantu abaningi into eyibashaye nansi futhi uthi umuntu ufikile uzofuna ukwazi ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani mase nithi niyaqala niyaxoxa kuyavela ukuthi lo muntu impilo yakhe ihamba kahle kodwa manje futhi ubuye bekumuntu athi uyahluthuka mayihleli nabantu akhange efuna ukuhlala yedwa ngithi vele umuntu ohleli kuyena umuntu ongasekho vele mayiza kuwena uzobanyanya vele abantu futhi nabo noba nenkinga ningezwani kahle nabantu.